Sanibonani emakhaya. Igama lami nginguPhindlozi Khambule noma uMakhosi uMkhizi wakaKhambule. Ngithi nginibingelele nje kuyinyanga yamagugu. Kusasa sobe sikubungaza umhla ka-24 lo sithi i-Heritage Day. Kade ngangigcina. Ngiyathemba ukuthi nonke niyaphila emakhaya, nathi siyaphila. Niphinde futhi nisanitize, nihlale emakhaya nizigcine ngoba i-COVID lolu khuvethe lolu lisakho lisadlange kakhulu. Sivile abadala basemakhaya bethu ogogo omkhulu abazali, sivile wonke umuntu nje ukuthi ngalokho sicocuma siyale nale. Namhlanje nje ake ngenze le video le kade yagcina ukwenza ama video. Ngithanda kakhulu mina ukukhuluma ngezinto zokuqhubha umsebenzi, izigubhu kanje. Xa sonke siyazazi izigubhu futhi sengifundise kakhulu ngazi izigubhu. Kodwa kukhona into engifuna ukuthi ngike ngiqwashise abantu noma ngithi ukuyidlulisa kubantu. Namanje futhi ngisasho bakwethu ukuthi izigubhu bakwethu azithathwa umuntu ongazisebenzi yena. Faka kube khona into oyenzayo, kungaba ibhizinisi, kungaba inhlobo nebhizinisi olenzayo, ucatering, umashonisa, unamatekisi, yonke lento lokushisa nyama, yonke into le, not udayisa ini wenza ini. Isigubhu siyakusikilekelela. Njengasho kwasiqaleni bazalwane ukuthi ke isigubhu sumlekeleli wezinto zakho usukuzenza. Fanele uphinde futhi uqapheleke. Inyanga leminyanga azichazelani izinto noma azikutshela izinto eziningi. Qhamuka sethi umuntu nje wokuzokwenzela isigubhu ukhokha indodla ezingakazi majika into yakhe ingenzeki. Okungiphatha kabuhlungu nakho konke, izolo lekhaya kufika umuntu enza umusha igama lakhe, wathi Makhosi, lo muntu ngilindela kusola ngabo 1 kuze ngam-athenda ngabo 5. Wathi mina Makhosi, ngike ngahamba inyanga enze ngisho igama mina ngoba inyanga eyaziwayo nje. Wafike ithi uzomakhela amandla amadoda uzomvusela amandla ukuthi izinto zakhe ziqhubeke ziye phambili. So ngiyamuza kubhutike lo ngithi mina ke wena wakhokha malini? Uthi baba ngizange ngikhokhe imali, wathi anginikeze imoto. Ubhuti wakhokha ngemoto ebiza u-345,000. Kuyinto ongazange zisebenze. So ngizosho ke manje ke qaphelani izinyanga lezi ezinikhokhisa imali umsebenzi singakawenzi. Qaphela inyanga esebenzela eindaweni eziningi eziqashiwe noma qaphela izinyanga lezi zisebenza ema-flat noma ema-officeini. Ayikho inyanga ezokusebenzela ezokuvusela imoya le nezokwakhela igubhu nani esebenza ema-officeini. Laba abaningi bayombumbayi. Baqapheleni kakhulu labo bantu laba. Musana ukhipha o-300,000, khipha o-100,000 kwinto ubonayo ukuthi ufike izikwenzele noma izikusebenzele. So ke engifisa nokukhanyisa kakhulu la ukuthi abantu ba-understand futhi fanele bazi ukuthi igubhu mina inyanga yami yangifundisa mina noma inyanga yami engeze ngikwazi ukuthi ngiyisho igama la njengabantu kodwa nje inyanga yami eyangichazela mina kabanzi yasho yathi igubhu uma zakhiwa ngobusika azisebenzi. Isigubhu esekho ngobusika sizosebenza. So umuntu wakhela isigubhu ngo-April, isigubhu sakazusebenza siziqhawutheza mhlawumbe nini ngo-October, November, December. Enye into futhi abantu abayibanzi ukuthi into zabo zingenzeki. Umuntu uyajaha athi ufuna isigubhu sibona sishesha simsebenzele. Kodwa eqala emhlazane sakhiwe isigubhu akazange asho ukuthi ufuna isigubhu esizoshesha. Musani bakwethu ufuna ukujaha ukuthola isigubhu esizoshesha ukuthi zisebenze ngoba uzoshesha uhambe emhlabeni uzofa. Into efuna umuntu bayiqashe kakhulu bayiqashiseke kuyona ukuthi ke isigubhu asisebenzi ngobusika, isigubhu sisebenza ehlobo la fanele sijuluke khona ngesikhathi sikhafula amafutha la noma sikhafula ilaso sinjani khona sesinjani le moya lesiphume kanjani isebenza ngendlela efanele kusebenzele ngayo. Kodwa omunye umuntu uzothini ayingathi nje isigubhu mina kuMakhosi sekuphele 3 months kodwa sengisebenzeli nani ngiyakuzwa lokho. Kodwa awuthi isigubhu mokuthi wakhelwe kuwubusika lento esithi winter angeze sisebenze, uzoziqala kusebenza manje nje sokuzoqala isama lezo qala khona sikusebenzele. Omnye umuntu kuyadideka anga-understand ukuthi isigubhu nesithwalo into engafanile. Isithwalo yinto e-instant, into esebenza manje, ithi ifaka umzimbeni wakho ibisebenza manje, uma unikezwe yona ibisebenza manje. Kanti isigubhu sasinje kuthiwa sizohlathwa nedlozi sizothatha isikhathi ukuthi sisebenze ukuthi sisenjani, sifana njengengane encane ethi tetwa namhlanje lokhu uncelisa uyifunza uyenze yonke into ibe injani ikufunda ikwazi. Unless mawakhelwe isigubhu esizo isigubhu sesithwalo, uyabona. So ngiyabaqosha kakhulu abantu nabagadi nalezi izinyanga lezi othola ukuthi inyanga ikwakhele into wayikhokhela yangabe isafuna ukukusiza. If uyinyanga noma umuntu wafika wakhelwa into yangasebenza into, unalo ilungelo ukuthi ubuyele kuyona inyanga uthetheni ufuna imali yakho
noma ufuna kwenzisa okunye noma alungise la kungenzekanga khona ngoba inyanga eningi mazifike zakhela abantu umuntu akhokhisa imali enkulu le nje into futhi ingabisabonakala ingabisenzeke uyabona. Ngicela ukuthi kakhulukazi nje niqaphele kakhulu lapho, niqaphele kakhulu. Singene kokosuku ke namhlanje. Nginamanje ngisabakhuthaza futhi abesifazane ukuthi abesifazane abayithatha izigubhu nabo ngoba lento ukwazi ukudume kwathiwa izigubhu noma lamadoda lawa avuswa uma avusela abantu besisa kuphela into engekho leyo. Mina ngiyajabula ngibona abantu besifazane bephumelela kakhulu emabhizinisini noma beyilandela izigubhu noma belanda le moya le enze basho ngamagama abaphumelela ngenye indlela. Ngento futhi umuntu akazitshela ukuthi once wathola isigubhu usuzoba imillionaire. Usuzoba imillionaire. Ayikho leyo into leyo. Isigubhu siku sizolekelela kulo msebenzi wakho uyabona. Idependa nokuthi futhi lesigubhu usilandile ulanda isigubhu esizosebenza kanjani nesakhiwe kanjani. As much as inyanga izichaza ukuthi kufakweni iphawu phela nodokotela nami ekujova udokotela kakujotheni lo mjovo lo ufakwe ukuthi nokuthi uyabona. Kodwa usenza show ukuthi ke lento akwakhele yona izofuna njani ikusebenzele. Ifanele ikuvikele idonsela inhlanhla impilo iqhubeke phambili. Mina ngina 28 years this year. Lamandla kawanikezwa mina umkhulu wami ngisengizosho nje inyanga yami ngiyihlonipha kakhulu ethi undlabe sona. Enginikeza lamandla lawa ngahlonipheka futhi nasendaweni na futhi ngiyaqhubeka ngiyihlonipha. Akusho ukuthi njengoba nganikezwe lamandla lawa sefanjani ke manje ngizibone ngiwumuntu ongcono ngisefathi ngidelela abanye abantu bebezofuna usizo. Lezi nyanga lezi ethu uzokwakhela izinto vele sikhuluma kanjani nabantu bagade nabo bantu abanye abantu bayawathwalela lamandla bayawathwalela abanikezwe angayidluzi uyabona abazama zibawathwasele uyabona. So enye into engiyicela kakhulu futhi kubantu niqaphele kakhulu uma kuthiwa isigubhu sakho lesisebenzisa imithi for 21 days. Sebenzisa imithi level ya 21 days ungeqini nokugena kancane ucansi alwenziwa ukuphuza kwenziwe. Uma usasebenzisa le mithi le kunezinto ezithize futhi ezingadliwa uma usavusela lamandla lawa noma esanda kufaka emzimbeni wakho. Uma la kuthiwa lokhu uphahla wenza ukuthi ukwenze lokho ngendlela eyona ukuze le monjana izokusebenzela uyabona. So izigubhu ezakhiwe inyanga ethize angeze sifane nezigubhu ezakhiwe inyanga yalekhaya ekuyimini uyabona. So nathi sakhe isigubhu ngendlela esifundiswe ngayo na umuntu wakhe isigubhu ngendlela efundiswe ngayo. Uma mina ubona isigubhu wakhelwe sona sesikunikeza iproblem noma kukhona okungasenzeki fanele ubuye back uze kumina ukuthi hayi makhosi noma phimdlozi engathi angisaboni kahle lapha ya. Kodwa nje into engicela kakhulu kubalaleli abamusa ukujaha uma wakhela isigubhu kuwubusika abamusa ukujaha noma kuthiwa kwakuthiwa 3 months ngicela understand isigubhu fanele isigubhu sinjani sikhafule uyabona fanele sikhafule. Abona mawuthi usondele eduzane nje kulezi sesiyaqala siyakhafula ngoba nina seqala sekuzongena ukushisa ke manje. Kodwa kusho ukuthi sekuthe singakakusebenzeli uyathula fanele kuphahla kusona njalo ngaso sonke isikhathi uphahla kusona uphahla kusona. Zikhona izinto ukuthi isakhiwa inyanga eyodwa I mean sizolindisa inyanga eyodwa bese siyakusebenzela. Nazo kubulezi kanje kufanele usigadeke ngoba isigubhu esikanje ikhathi esiningi zinobungozi kodwa inyanga lede kwakhela izothena sinabungozi. Ngiyacela kakhulu balaleli asilaleleni inyanga ahlala phansi nayo uyibuze yonke into. Ibuze yonke into ngoba uzokhipha imali yakho lapho uyabona. Ngibuze yonke into ofanele uyazi mawuthi ufanele uhambe ubuyele ekhaya uthi inhliziyo yakho mayithene hayi angiqhubeke nayo inyanga aqhubeka nayo uyabona. Mina ngiyamthanda umuntu uthola ukuthene siyamsiza siyamakhela into yakhe isigubhu simakhela sona ile simakhela isigubhu simakhela uphondo lokho kokusebenza umfundisi uthisha uprincipal lapha nani ngifuna ingane ezigcwala esikoleni nani ibhizinisi lakho yonke into lo umuntu uphuhlobo lebhizinisi ulinde ulalele nemiyalelo yethu esikutshela ukuthi kufanele ukwenziwe kanje futhi ezale ekhaya kuzokutshela iqiniso zihamba ngama level. Ngiyakufuna ukuthatha isigubhu namhlanje kulonyaka lo ubona impela ihamba kahle usucathi usuzoyeka into zokuqhubeza phambili fanele futhi ukhuphuka phela thatha esinye phela ezinjani sungena ku level elandelayo. Ngaso sonke isikhathi siya ngokuthi ngokuya and then futhi asibenzele abantu abangaphansi kwa 18 years. So noma kuthiwa futhi uthuna 19 una 20 ngeze sikwazi ukwenzela uma ukuthi awuna into yenza mhlawumbe ungaba usuthe ukuhlanipha kancane uno 21 kanje usune business lakho oqalayo noma usune business lakho usulenzile uyabona. Ngisamanje futhi ngisasho asike isigubhu esikusebenzela uhlele ekhaya asike isigubhu esikusebenzela usebenzele umlungu unless nothi isigubhu esinjani zokuthi zisebenze ngalendlela wakhela ngathi ngokumsebenzi kodwa asike isigubhu ayikho futhi isigubhu esothi uyaphahla kusona sikunikeza imali kusasa ayikho loyo nto. Azikho izigubhu zemali musana ukudlala izinyanga bakuthi asike izigubhu zemali kukhona izigubhu zokudonsa umsebenzi wenhlanhla yemali kunomehluko lapho.
asingadlala abantu, singadlala izinyanga bakwethu. Ngiyacela ziningi inyanga ziyazi advertisers ziyakhuluma yonke into nani bazovela abantu bathini le ngane ezojethi yazi akuthi vele ngiyazi lamandla mina ngawanikezwa kudala. Njalo ngisasho ukuthi lamandla ngawanikezwa kudala ngiyingane futhi ngizolokhu ngiqhubeka kanjalo ngwakudlulisela nakwabanye sibanikeze abantu amandla baqhubeke nempilo baye phambili ngoba bakuthi namanje ngisasho isigubhu sibalekile nje. Sibalekile isigubhu vele bazogxeka bathi isigubhu ziwubusathane ziwukuthi thina sinandaba yakho abakusho ngoba thina sikwaziyo asakhi esizokubulala asakhi sokuchithisa igazi. Uyabona zigadeni futhi lezi zinyanga lezi esisebenzela la kuqashwe khona ngoba lesenza la kuqashwe khona sokukhombisa ukuthi kukhona ukuthiza kuphethe. Uyabona sokukhombisa kukhona ukuthiza kuphethe ongase kulimaza abanye omakhelwane indaba angasebenzeli lapho ehlala khona noma la kuyikwakhe khona kuyikubo khona. So senqondo ukuthi kugadeni izinto eziningi kugadeni sengigoqa nje bazalwane uma nje mina ungidinga mina ngiseMaritzburg endaweni ethiwa iSembali. Uma khona ufuna ukukwazi ufuna ukukubuza nofuna ukusizakala khona ngiseMaritzburg endaweni yaSembali. Inamba yami engitholakala kuyo bazalwane ithi 072 667 6685 072 667 6685. Uma nje umuntu efuna ukusizakala efuna ukubuza efuna ukwenzani ngiyatholana ngisendaweni ethiwa iSembali eunit 1 isitobhini ethiwa isemarumeni sisebenza zonke izinsuku. And then futhi okuniba kwethu mengisasho izigubhu zalekhaya zikhokhelwa ucash. Awukwazi ukuthi singakweletela cha sikhokhela ucash noma sixoxisana ngendlela sixoxisana ngakho kodwa nje mawuzothona uno 10 rand ufuna isigubhu 100 rand angeze ukwazi ukusizakala bakwethu ngiyokwazi ukusizakala. Ebese futhi ngiyacela ukuthi ningalele kwivuma FM njalo ngolesithathu. Ivuma FM etholakala ku103 frequency yakhona ngo20:10 kuya ku11 sokuhlala into zenethiwa usisi Jacinta wakangobese njalo kuvuma FM. Igama lami nguMakhosi ukhambule uphimdlozi ngiyanthanda kakhulu futhi sibonana nibe ne weekend enhle noma ne long weekend enhle.